bobabili zabashiya ingqondo aka yamshiya ingqondo u-Anele naye useyayihlanyela yamshiya ingqondo duku leso simo umuntu nomuntu sekuvuka umoya wrong nangoku Anele esephuma ngewindi eyosakazeka phansi. Leyanto leya yokufaka Anele, to be honest, leyanto ekuthiwa amaphoyisa ayisukumele phezulu agcina esibona isidingo sokuthi ake ngampela ngoba kade bebobabili bento aka akekabizwe aka akhweshini akekatholweke mhlambe engenalo icala lokubulala kodwa libe khona noma icala lincane-ke elokuthi kube yi-fight elincane ngoba le fight ayifihwa and ukushaya umuntu wesifazane nokumbamba kabuhlungu akuvumelekile alibe khona icala ungashiwo ukuthi lokubulala mhlambe ukuthi icala ukuthi hayi kube yicala elincane nje balwile before ashona as much as Dr. impossible yes kodwa ke leyo mayenzekile sizomcharger for yona noma uyabona for le fight eyenzekile before ngoba le fight ayifihliwe kodwa still ngoba i-states nalo ilungelo lokuvula icala on behalf of umuntu osuke seshonile naleyo yangaba khona ngenkathi bungenzeki ubulungiswa ngifuna nizwe kahle ngoba angifuni mina umuntu ozogcina ekhuluma kambi ngo-aka noma ekhuluma kambi ngomndeni ka-Anele noma abantu beshift abayicabangayo ngikunika mina ama-details ngenkathi kungenzeki ubulungiswa ekuthiwa inkantolo yamnika noma nje unyaka aka umoya ka-Anele nawo ukhona ukuzolala ngokuphumula ngoba yinda uyabona at least leyanto eyenzekile ukwazile ukulweleka. In fact umuntu makuthiwa uyaboshwa kusuke kungajatshuliswa laba abambophayo kodwa usuke eprotectwa loboshwayo ngoba ijele ukuyajele akusho ukuthi uma uyejele uyakohlukunyezwa. Ijele lifana nento abayibiza nge-correctional. It's a correctional service lapha ejele. Hayi ukuthi ejele uyabogqilazwa uyogwetshwa lento eyenziwa yiboshwa ejele izihlukumeza abantu ayivumelekile ngokomthetho. Ayivumelekile. So awukwazi ukusabisa umuntu ngejele ukuthi uma uboshwa uyoboshwa uyohlukumeza ngoba lento eyenziwa yiboshwa lapha ejele ayihlukumezeli. Zingathanjwa nazo uma zingabonwa zihlukumezwa umuntu oyi-inmate. So ke ngenkathi umuntu eyiswa ejele usuke eyovuselelwa isimilo sakhe ukuthi akwazi ukubona iphutha ukwazi lo ngaphandle angasiboni isidingo sokuyilwela kulo muntu omenze okubi ngoba umthetho sowumlwelile. Kodwa umthetho uma uhluleka kugcine kwenzakalani nomuntu oyi-victim ugcina enzani eshonile or engashonanga ugcine develop i-anger develop i-anger ugcina enza izinto ezirongi ngoba umthetho uhlulekile ukummela. Sengishona ukuthi umthetho umuntu eboshwa usuke ephephiswa from abantu abadiniwe abangaphandle uyaphephiswa from izimpi zangaphandle beseyiswa ejele. Yingakho umuntu uma eboshwa akumele akhale kakhulu kodwa funa athi hayi ukungena kwami ejele ngifundile okuthile. Yingakho uma ubonakala ungaphakathi ukuthi uyabonakala ukuthi ngokuboshwa kwakho uyafunda then ejele banelungelo lokwenzani lokuthi cha lo muntu usheshile ukuzibona amaphutha akhe futhi usheshile ukushintsha bese bethi awuhambe kuye eminyango uyoxolisa ehlobeni owazenza ukubi nifike niswane seniyazwana kasekho ingozi komuntu. Alright, so kuleka Anele no aka balwe kakhulu waze wadlula emhlabeni. Uma edlula emhlabeni ayikho into eyenziwayo ku-aka ngokomthetho and mayingekho umoya ka-Anele awulali ngokuphumula. Sengingena endabeni-ke manje ngifuna izwe kahle. Mina ngukho imbhaka mina bangi-listen for nothing. Umoya ka-Anele awulali ngokuphumula. Njengoba ungalele ngokuphumula wenzani-ke manje? Usuyilwela wona no-aka-ke manje usuyilwela wona. Khona iqiniso aka la ekhona alaziyo nabangani bakhe aba-close naye abalaziyo ubethu u-aka bengabelela isuku avele afike u-Anele. Afike emele ethukuthele afike athuke aka avuke athi aka alele avele afike u-Anele njengefike afike kuyena athi aka esathi ufike
wamotela avela afike u-Anele athi kunentombi nayo avela afike u-Anele ambonile ngasho aka athi hayi wherever I go now you go wherever I go now njengoba kade u-aka la ufike u-Anele ku-aka before azalana nginkosi emhlabeni ngindodana ongangikholwa ba khona umuntu oclose no-aka oyaziyo ngelinye ilanga uyophumela ufikile mangabe sifike mayisehlele avela kuhleke enze yona asho ukuthi yini indaba konke la ngiyakhona nawe ukhona uhlulekile ukulwela lempi eyenzeka kuyena njengoba eselana-ke KZN ulokhuzana wakusa very spirit sika-Anele saba namakhulu amanipulatheka wonke umuntu ohamba no-aka bangaba nomali abangani bakhe behamba nabo bebengekho nomali yona wonke lento ama-bodyguard wakwazi waphi ukuthi bakudutshula umuntu i-bodyguard noma kuthiwa isithimba se-bodyguard liyabaleka wakwazi waphi lonto wakwazi waphi ukuthi uthelile umuntu laphayana ne-bodyguard liye ngakuleyo muntu nomile ozoshaya ne-bodyguard liye ngakuyena yonke into yavele yamanipulatheka. Why kube lula ukuthi yonke into imanipulated? It's because lento isihamba kwenye level hayi ukuthi u-Anele ufike ku-aka ngobele KZN le hamba khona ubefika amaphupha mambe kusuku aka ayaziwa amaphupha and ibanda ifamily ka-aka is got nothing to do nayo yonke yona banda shem nayo uyibona ukuthi yayo somehow someone is going through a lot. Coming through, even nasemculweni wakhe nasezingeni lakhe slowly ubese im-affecta ubese drop slowly phela abaqomo aka bafethu ukukhuluma ngento enkulu kakhulu into ebihamba kanje no-Casper Nyovest kodwa masikhuluma iqiniso u-Casper Nyovest ugcine engeseyona i-competitor ka-aka ugcine sezihambela phezulu yethu u-Casper Nyovest naye leyo nto yokuthi abasekho kanje yabo kwacaca ukuthi akasekho umuntu yabona ngoba ubese dropa yonke into yakhe lingasibisi ubese disturbekile ngoba wherever he goes Anele was there njengoba ke umoya ka yathi mfethu bengabe kuthiwa